Ngicela uyisondeze la ispeaker. Ibambe kanje. Hello babakhe. Mama sekhaya njani? Ngiyaphila babakho njani wena? Hayi. Njengoshileni nje mama. Hey babakhe ngithe angize lana ngoba kukhona lolu daba lolu engifisa ukuthi ulwazi kodwa manje bengakhoni ukuthi ngikutshele lona ngikubhekile. Yini mama kwenzakalani? Awutshele mina mama kwenzakalani? Ngiyazi babakhe indlela ongithanda ngayo ukuthi uyangithanda nami futhi ngiyakuthanda babakhe. Inkinga lana lento lena iyangihlupha nje angisho kanjalo sesiside isikhathi ingihlupha. Lento lena kwenzeka kanje. Kwafike yabo ngenkathi sishada ngelanga esashada ngalo. Angithi bengivele ngino ex boyfriend wami. Oh hayi yebo vele wonke umuntu umficayo vele kuzoba khona ozoba khona nje esikhathini esiningi. Yebo qhubeka mama ngilalela. Yebo baba. Shuthi hayi kuthi ngelanga engishada ngalo avela afike ekseni lapha yana ehotela la esasiqashelwe khona ehotela neimpelisi zami. Avela afike ekseni kakhulu athi nje uzovalelisa. Ucela ukuphiwa ithuba elincane nje lokuthi avalelise. Okusho ukuthi ke mina nami ke sixoxeke ngitshela ukuthi nje yabo uxoxa nje. Size siyohlala separate thina sobabili naye. Sihlale siqhubeke sixoxele. Shuthi exoxeni ke uyayazi imizwa kanti kuzogcina ke kugcine kwenzeka izinto. Kusagcina ke siqabulene kanjalo. Kwagcina konakala. Kodwa mama yini engizwayo? Hey baba bekunzima ngempela ukuthi ngikutshela angifuni uqamba amanga. Bekunzima and angazi yabo nje manje ukuthi lento le nakhona ngize ngizoyikhuluma ukuthi iyangihlupha ngiyayibuka futhi nengane njengoba sesize saba nengane mangabe sengiyibuka ingane ngibuka wena yabo ngibuka nalomuntu ngiyayibona ukuthi inayo inswebi yalomuntu. Kodwa manje futhi ngiyakubuka ukuthi nako ukuthi ngithi ingane eyakho wena ube uinnocent mhlambe uyayibona lento leyo. Ingakho ngithe angibe neqiniso kuwena ngilenze iqiniso ngoba nawe wangenzela iqiniso weze ekhaya njengokusho kwakho nami angikwenzela iqiniso ngikutshela iqiniso kube kuwena babakho ukuthi uyithatha kanjani nokuthi izinqumo ziphume kuwena. Mama lokho osungitshela kona njengamanje ngazi ngikuthathe kanjani mhlawumbe ngilokho ngilindele ukuthi umama uzothi uyadlala mhlambe namanje ngizolindele ukuthi hayi umama uzothi uyadlala. Hayi babakhe angidlali babakhe ngempela ngiqinisile babakhe ngiqinisile ngempela angidlali. Nje kwenzeka ngalendlela kwenzeka ngayo kodwa nje ngisakuthanda myeni wami ngiyakuthanda kakhulu myeni wami kakhulu ukuthi nje kuphela kwaba yisilingo nje angazi ingakho ngithe nje ngifuna ukuthi ngiconfess mina kuwena ulazi lonke iqiniso njengoba linjalo noxolo ngiyalicela kuwena kodwa isinqumo ngicela ukuthi siphume kuwena ukuthi kwenziwa njani ungenze njani sengunkosikazi wakho. Ngiyaxolisa nje kakhulu. Mama ngiyakuzwa uyayibeka kona umuntu uyawenza amaphutha mama kodwa kodwa nami sengizocabanga ukuthi bazothini nje abantu kodwa mama ngizocela ukuthi sikhulume kahle mase sibonana kahle le ndaba mama ukuthi kanjani kona uyazi mama ukuthi ngiyakuthanda mina and ngihlezi ufuna ukujabulile mama. Ngiyazi babakhe ngiyazi mina owaziyo. Kulungile babakhe ke mangiqeda mangiphuma emsebenzini ngizobe sengiyalokhunja. Ngizophuthuma ekhaya sizohlala phansi sikhulume. Hayi. Ngiyabonga kanjalo mama. Ngicela ubambe kancane ke babakhe.